Sanibonake. I hope ukuthi niyaphila. I hope ukuthi you guys are doing fine and you guys are doing well. Lalela. Ukuyizwe into mangabe abantu beyisa abantu besilisa la balala nabodwa ukuthi kuthiwe hayi nje kuzonuka isihlama kuzoba nesihlama kwasho kacima. Ntombo story time hlala phansi udonsa popcorn. Yes. So lento yamasimba nesihlama nani ne experience woza ngikutshela. Ngangixoxela la ngayenza upart 1 part 2. Ngantshela ukuthi hayi mhla ngiqala ubhejwe inqeni kwakunjani indliwe inqeni yabona into leyo ngandliwe umlungu waseGermany mawukuthi istory bungasazi akubanga sihlama kwaba yonke into kunalokho kwakungemnandi ngangizwa ingquzi iphephezela isamali beconsa coco econsiso ubumnandi ngangibuzwa einqeni kwakubuhlungu but at the same time kumnandi. Hayi anyway ke fast forward umlungu senza kanye naye kwangaba into esiphindile yabo. So ke kuphela iminyaka ke kudlula iminyaka. Hayi khona bese la eEurope umlungu lo wokuqala ngahlanga naye eSouth Africa. Ngangimncane nje kakhulu. Ngangila ko 21 if I'm not mistaken. Fast forward ngibe la eEurope. Hayi impela sekuphela iminyaka. Ngihlangana nomunye umfana nje umlungu. Hayi sithi ukuyijolela kodwa into yethu yayingana future. Ngangiyibona nami ukuthi hayi amawe ngowongo lawa kodwa hayi umbhebhu umnandi. Hayi sijwayele nomfana noma ngitsenzele into sasenza nomfana kuthi ngelinye ilanga umfana sixoxela nje angibuze ukuthi hawu usuke walenza ucansi ezihlahleni emotweni washa kacima hayi cha. Hayi angibuze nezinqa usuke wadliwa yinengqeni. Hayi kazi mina nginandaba nokuthi umuntu uzongijaja nina nezinto zenenzenzayo nani ocansini kwikhapuli noma emjolweni noma angihlangani nazo ingakuvusi nawe nginganandaba ukuthi ngikutshele izami amafaka ngiwagive. Hayi umfana ke ngimtshele ngithi nayi sengeke ngadliwa einqeni kodwa kanye yabo. So I have experience anyana ukuthi ngiyazi ukuthi kufela kanjani. Athi mfana naye okay. Kuthi ngelinye ilanga mfana ngicele naye. Athi mfana since uthi wake wayenza lento mina ngikaze ngize ngiyenze. Bengicela abantu ukuthi ke ungizwise. Wenja. Hayi ngithi mina kumfana hayi ngiqale nginqabe yabo. Hayi kuhamba isikhathi umfana lokho engicela wengincenga ukuthi hawu mfethu ngiyacela yabo cela ukuthi nami ungenzise yabo ngizose experience manje ngoba vele wayenepipi elincane ipipi lakhe kwakuleli luswazi yabo leli liba nekhinqi ngathi likhudlwanyana laphezulu ikhinqi ngathi kuthiwa yini ama mushroom eheli lithe bese kuthi la izansi liuswazi lincane yabo wayenepipi kanjalo. Hayi uthi ngelinye ilanga umfana angincingisise ke namhlanje angicela umfana please bese ngiyacela umfana be serious hayi mfana ngiyacela nami ngize ngicabanga ngithi aw I got nothing to lose yabona leyo and futhi kade ngidliwe inqini kwakumnandi. Problem was isisu sami sasikade ngidle upelepele omningi so sasixhuxuzela shisa nje isisu iyona into eyinqabisa ngimchazele futhi naye ngithi isisama sikho right yabo. So angiboni good idea ukuthi singenze izinqa plus uyaqala nokuqala ukuthi yabo wenze lento nami futhi it's been years so I wish ukuthi singalindisa isami sibe right. Umfana angicele kunjalo angincenge hayi ke bafazi nalazo udaba angithi phela mawufuna ukujabulisa indoda ngivume mina umfana sasingana oil ke singenalutho umfana bhexamathi into abayithandayo waxa umfana bhexamathi afake ipipi kwakubuhlungu ke ngizama ukurelax ngirelaxise lokho ezama ukupusha but ipipi lakhe lalincane ngisho nalikhinqize lalingathi imushroom ikho kodwa still ipipi lakhe nje lalincane azame ukufaka ikhinqi uthatha isikhathi okungena lapho ngiyezwa isisu sivele sithi yabona le hayi angene umfana alokho ephusha kancane kuze kube ukuthi ikhinqi liyangena bonqo ngena phakathi yabo. Khona ubuhlungu ngiyatibula ngiyasaba and ngizama nokumenca ngoba phela isisama sikho right umfana ududu ufuna ukungena hayi lalela wenje ngicela uyilike le video manje ibe ulike ivideo ungabe usukhohla upress u-follow. Hayi silenhluzeke nomfana angenzeki le alifake nje lize lempela libo half umuzwe kuseqala ukufenda hayi uyafenda kuyashisa ngaphakathi uyafenda kanye uyafenda kabili hayi uyafaka uthi esuku umfana wayengihlebele endlebeni futhi ngiyalikhipha how ngithi mina uyalikhipha athi ngiyalikhipha ngithi ayikulungile ke likhiphe yebo ayilikhiphe anginankinga. Hayi mayikhipha alikhiphe kancane lapho akushisi indunu ishisa into ngazo uzuyibona alikhiphe kancane hey angisazi slow motion lapho waphela u10 minutes elikhipha why smile sibhonqo ngathi mangiyibamba ngiyezwa kodwa ukuthi hayi
ngiyayibamba kona kodwa hayi khona okwenzakalayo yabo uputhu hey guys, I've never been embarrassed elifeni yami kwi-relationship njengalolu suku empilweni yami nje yonke. Umfana mayephuma asimayelibhonqula asuke la empedeni aqonde ngqo e-bathroom uyowasha ipipi. Ngisaba nanokunyakaza ngoba ngazi noma kuzokwenzeka yini ukuthi kuqhubeke kungcola umbhede or kwenzakaleni yabo. So ngivuke-ke nami ngihambe ngiye e-bathroom, ngifike ngigeze izinqa zami nami ngiwashe nenqoza kahle, ngifake insipho yabo lonto ngisule. Ngibuya umfana uhleli. Guys, kunephungane elishoyo ukuthi bekade kuthinta uSim 2. You understand? Mangibuya umfana uhleli. Mangithi umfana ipipi lishile ikhinqa yabo la phezulu ngathi uyaxebuka uyabuza la ikhinqeni. Yabo uBrandu la ikhinqa lana ke emqeni nala ngancane ngapheka umuqa ushaya nento engathi utshapukile ngathi ushile. Of course ushile ushiso upelepele. Bengimchazelile ukuthi isisama sikho right, isisami siyashisa sibhlungu ungangeni. Wathi uyalifaka walikhipha ke. Mangithi ngiyambuka umfana ushile. Uyawazi ke amahloni phela indlela mfana sesicinga ithawula lokusula la empedeni. Uyawazi amahloni. Oh hey, the most embarrassing moment of my entire life. Amahloni yokubeka ithawula lapho ngacabanga ukuthi ngigoduka. Base umfana uzothi hawu nangu ugele goduka after sekwenzakala umshashi. But then I'm not the one to blame. Mina ngikuchazelile ukuthi mfethu angizange and futhi ngeke ngize ngiphinde kuthiwe ngidliwa izinqa. Ngasarenda ngasayina. Bathi laba abesilisa abadlana bodwa fanele uqale uchathi kube nezinto ezidliwayo khane ihlama singesize sibebikho angazi bayachatha abadla kuphi ukudla kwenzakaleni kucleanwe ntombo soze waphinda ukungibona. And this happened 7 years ago. Uyangizwa ntombo, I think I was 28 years old. 7 years ago until today ukuthi ngadliwa einqeni isihlama sereal isihlama siyasala isihlama siyabakhona. Kodwa ke ngizoyishiya kwabavele isebenzisa izinqa zonke izinsuku abadliwa einqeni zonke izinsuku. Ngasarenda ke yabona manje ngisho ngakuthiwa umfana webillionaire ufuna izinqa zami ngomane ngihambisa usontombazane sizoyigogela ngibabuke badlane izinqa kunokuthi kudliwe izinqa zami. Wenja with that said ngiyazi uzobungibuka ngibona le ndoda yakho uthi indoda yakho mayiqhudi. One second, indoda yakho nje uqala mina ama-sperms angashubile. Nansi guys isyrup nani besimami nami isona sami ngiyayisebenzisa kade ngidla nje nayizolo ngoba ngizoya kodliwa eintsokini nami. Ayibe mnandi, iyasiza kwesifuba, iyasiza futhi kuma-period pains, iyasiza as well ukushubisa ama-sperms awesifazane awesilisa. However ngeke uzoyiphuze kanye bese ama-sperms akho aseshubile. Ungayiphuza zonke izinsuku, ungayifaka etiyeni, ungayifaka esponini, mhlawumbe ufake ipuni eziwu2 njalo ngosuku, ipuni eziwu2 kumadoda noma isipuni esisodwa njalo ngosuku. Uzoyiqede iyasikhanda isidoda sakho sibe strong. I-170 rand isyrup. Okay, product elandelayo amasende nje ilanga lishisa ayanuka. Amasende ayaqothuka utshabukile lapha uyinsizwa unanamaqhuqhuva lawo okushefa. Mawufuna ungabi nawo amaqhuqhuva ubobhixa yona lensipho yami bese ushefa ngayo. But mawukuthi usunawo already geza ngayo insipho lapha emasendeni khane izoba right nomtshabuko nayo yonke into bese ufaka nansi uoyela uthele uthi vuvu. Also nokulula ke nje ipipi khane lingeze ligoqane usebenzisa wona lo oil akusiwo ukulikhulisa okulimassage. Okay, 80 rand. Isyrup ngithe 170. Ebese kuba ke insizwa zami naliti mungayifuna impesu kulo December. Impesu eyamadoda ukha ispoon usifake eparishini noma usifake esobheni. Isobho nje lomhodo olifica endleleni ufake phakathi noma ufake kwi-yogurt ebese uyadla insizwa yakithi. After 4 hours uzobona iyakhuculula nje udoti bese uyabhebha uba nomfutho u130. Mawungayifuni ungathatha nali i-tea-bag. I-tea-bag uliphuza kanye nje ngosuku ekuseni entweni enkulu. Nawo u130 lo ama-tea-bags awu4 but uphuza 1 kanye ngesonto ukunika umdlandla nestamina emzimbeni nelibido. And then ke insizwa yakithi ngingakhohlwa i-cleaning herb yo clean izinto 170 rand. Uyayibilisa ke nje yona ufaka ama-teaspoon phakathi ufaka amanzi. Mawufaka ama-teaspoon awu4 ufaka amanzi ama-teaspoon awu4 e-product ufaka amanzi awu4 bese uphuza inkomiso ekuseni ungakadli uphuza inkomiso ntambama ungakalali. Mawuyifuna ke product inamba yami u-081 729 3262 081